Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibuke lo mdwebo lo esinawo. Sisebenza ngo-A, B, C no D. Satshelwa ukuthi ya lo mdwebo wethu A, B, C, D uyi-parallelogram. Le parallelogram yethu ke manje sisiyabuzwa ukuthi sithola kanjani i-area noma isisindo sayo le parallelogram yethu sizokuthola kanjani lokho. Kuma video adlulile ungathi ukubheka kancane besikade sikhulumile ngokuthola i-area phakathi mhlambe kumdwebo wethu wesikwele noma kuyi-rhombus. Kodwa ke manje ngizofuna sithi ukubheka kwini kwi-parallelogram. Siyazi ukuthi i-parallelogram yethu lena ifuna kube njani. Ifuna ukuthi umdwebo wethu uvaleke ngani ngamahlombe amane njengoba siubona. Uphinde futhi imigqa yethu ilingane laphaya base ba-parallel. Ingakho sibiza ngani nge-parallelogram. Ilo mdwebo esinawo ke lana siubonayo wa A, B, C, D. Uma ngihlaba lapha phakathi nendawo ngidwebela umugqa wami njengoba sengidwebelile, uyabona ukuthi siphunyelwa yini? Siphunyelwa ama-triangle amanjani amabili esingasebenza ngawo. Akunjalo? Kunjalo. Ngakho singaqala lesibhale i-triangle ya A, DC iyalingana ne-triangle yabani? Yinye ishodayo. Sofakela u-D. Ngithi u-ADC uyalingana ne-triangle yami yaka ABC yaka ABC. Kunjalo ngithi kuyawenza umqondo lokho. Nanokuthi akusiyona nje into engaze sithi ukwesaba kakhulu. Sengibhale ngenye indlela ke lapha ngizobala u-CBA akunalutho. U-ABC CBA akunalutho nje. Sengibhalile ukuthi ama-triangle ethu ayalingana lapha engwakhiphe kumdwebo wethu we-parallelogram. Ngakhipha ama-triangle ethu amabili. Manje sifuna ukuthola yini i-area. Asibona ukuthi ukukhipha ama-triangle wethu amabili kuzosisiza ngani kulomdwebo wethu. Ngisekelile ke lapha isisekelo esinjengalesi futhi sikukhumbuzani. Isisekelo esinjengalesi sikhumbuza ukuthi sisebenza ngani nge-area. Sisebenza ngokufunani i-area. Isisekelo ke lesi silapha esigoqe u-ABCD njengoba ngithe equal to isisekelo ADC plus CBA. Ama-triangle ami ke lawo mabili ngiwahlanganisile. Bangithandile ke ngathi ke equal to ADC base ngithini ezansi u-half. Siyazi ngithi ukuthi i-area itholwa kanjani? I-area ye-triangle ngithi siyazi njengokomthetho nje ukuthi itholwa ngokuthi sithini? Sithi half times base times height. Ngakho sifunani? Sifuna ukwazi i-base. I-base yethu lokho kungezansi njengoba ngidwebele lapha ngithi uyabona ngithi u-D no-C ngikuthathe njengani njenge-base konokuphansi base ngifunani ne-height esengiyakhile lapha phakathi kwe-triangle yami ya ADC. Ngidwebela nje umugqa wasikhiphela i-angle ngathi ke height kuyona. Ngakho manje ngino ABCD equal ngifuna nangithi nani ne-base yami engayibiza ngo-B bangithandile times height. Angithi vele i-area sithola kanjalo. I-area siyakha ngani? Siyakha ngokuthi sisebenzise lo umthetho wethu wa half base times height. Asibone ke manje ukuthi njengoba singakhulumi ngenombolo noma nje basingasebenzi ngazo inombolo sizozama kanjani kulo mdwebo wethu ukukhombisa ukuthi impela esisebenza ngako kuhamba ngomthetho. Asithi ngiyadweba la njengesibonelo. Ngifuna umbala sishintshe la ngithi nginomdwebo othi A, B ngala ase D, C, B. Ngayixubela. Okusalayo sino A, B, C, D. Asithi nginaloyo mdwebo wami ke obona la. Engabe sisangawubiza nge-parallelogram umdwebo wami uma ukanje noma engabe uyashintsha na. Lokho ke kuzokusiza ukuthi uzikhuthaze umqondo ubuyele emuva uyobheka ukuthi konje yini lento engishoyo ukuthi engabe singawubiza na nge-parallelogram noma sesingajeni singekushintsha lokho. Siqhubekele lapha phezulu ke kuso sona lesi sibalo sami ke bangivule angle la ngithi height wathi lo ngubeke ngothungu ukuthini
ngikhombisa ukuthi height wethu 1 wesibili ngifake no 1 lapha kulabo h bethu okhombisa ukuthi i-height esikhuluma ngayo yokuqala noma ama-height ethu okuqala kuyawuza umqondo lokho ukuze singadideki asibone ke sino 8d times height squared phela asingeke saqhubeka kakhulu ngoba asisebenzi ngenombolo yayibona into enjengaleyo sifuna nje ukuthi sithathe noma sithole umqondo wokusebenza ngayo le ndlela yomthetho asithi lapha besino 6 ngapha sino 5 sesenzela nje ukwenzani isibonelo esikhulu kushesha ngithi thina sithini sithi half base times height ngakho u half wethu ubusuzothwani kanjalo